ngesikhathi okanye bengamkhokheli isidalo ahamba udlala kuma-event wabona nje ama-event ikakhulukazi lawa enziwayo nje ama-event enziwayo lawo uthi uyanegotiate nomhlelo umcimbi akutshela ukuthi usaqala ibudget in akutshela ukuthi uzokunikeza imali engaka uyazi usacrifice isithunzi sakho nakho konke uthi okay ngizobhensela ke nguthathe lo 10,000 loyo uthathe imali zabantu uhambe uyoperforma lapha ekugcineni kwakhona ungayitholi imali baningi abaculi abangakholeliwe imali baningi abaculi abacula emcimbini bengezokhokhelwa uzumbona umuntu ehlezi esemapostini uthi ubani ngomhlezi uyagiga njalo nje lo muntu akakhokhelwa star and uyakwazi lokho yabo kuphina kufunye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele beSelect Africa TV Ukeli beSelect Africa TV bafowethu sikhona kusesemnandi kudelile kuthethu bafowethu Select Africa TV Happy New Year bafowethu siyanemukela siyathemba ukuthi nudle kanje uNew Year na udla kahle ukhisimuzi nizongena kahle enyakeni omusha niqhubeke kube mnandi kudelile kuthethu bafowethu sibuyile ke sikhona siSelect Africa TV awukhohlwa ukusubscribe ungene ku YouTube usubscribe uya ku Facebook uya like uya comment bafowethu ngihamba no Fihla Isikhwele hayi bafowethu insizwa ke bafowethu ecula eculayo bafowethu makubana sikubingelele sikwamukele ku Select Africa TV mama wami aphila baba bethi ngiphumelele mama ila mhlabalela incane kama lami ngosiphesidle ngofisa Isikhwele ingoma gubana lapha endaweni yaseSikhubulu thokoza mama wami yabona mfethu le ngoma yakho mfethu uyaphila ngiyaphila mfethu Fihla Isikhwele sizwe yasenquthu ubani uFihla Isikhwele wafethu uFihla Isikhwele ungumculi kaMaskadi ongene emculweni ekunyaka 2011 ngena ne-album ethi ngiphelezele kodwa idumela eliqale nge-album elandelayo yayithi Galelo ukusuka lapho nje kuze kufika manje mangabe ngiqhamukile nje ngiqhamuka ngehit kuphela ngaso sonke isikhathi mangiqhamuka nehit ukuthi ngoba izinto zenzeka ngendlela ezenzeka ngakhona kodwa ke la ngisuke ngivele khona nje wonke umuntu uyasho ukuthi hayi akukho la kushoda mfethu akukho la ukushoda khona and ziningi mfethu ingoma zakho engingilalele noma engingikulalele uyicula mfethu unamandla isimangaliso uthando lomculo oqala phi kwena uthando lomculo oliqale ngimncane ngoba mangikhumbula kahle kwaku 2002 mina bese nginalo iqembu okwathiwa elaliyiqembu lesithathamiya ngaleso sikhathi elalinengoma impela othi moya esithi mangabe sesiyibuyekeza nebandla engisebenza ngaleso sikhathi yazi la sasisitulo kodwa manje sasenzingayo ngoba sasingazi ukuthi lento esiyenzayo ibaluleke noma inohlonzo kangakanani yabona kodwa konke lokho kwakhombisa ukuthi kukuphi la siyakhona umculo ke ekhaya bekuyinto nje ekhona ngoba ngisho ubaba ubecula isithathamiya kweGcaba Brothers ubaba omncane noma ubaba omncane ngidibane naye sengisegoli ngoba yena bathe ukubanga phezudlwana basesandwane thina sisezansi Sikhubulu kodwa nje ngithe ukudibana kwami naye kwase kwanalento ekwazi ukuthi ifezeke ngokuthi vele benginalo iphupho nginalo uthando lomculo noma ukuthi mawusufese emakhaya sokuwuthando kuphela usungazi ukuthi kusuka la uya phambili indlela iqala ngaphi kodwa nje ngikhule nje bengisurrounded mina ngawo umculo ekhaya nje umculo into ekhona mina neqembu ekuthiwa amaqhawe sesandwane akade yonke into yakhona liyenzele ekhaya yabona nobhuti-ke okuyena ogcina eba umholi walo lilidwa ubusano wamagubane emahlanga kodwa-ke liholwa ubhuti uJumas uqhekela ubhuti omdala nje wasekhaya inkosana yasekhaya so nje bengathi nje uthando lomculo lukhandeke kalula ngoba vele nami selokungazazi mina ngiyacula so nje ekhaya vele umculo into yakhona babukeli beSelect Africa TV ihleli nensizwa ke la bayibiza uFihla Isikhwele eyakaMagubane lensizwa le enquthu mfowethu wangena emculweni ema ufika emculweni ufica ziphi insizwa ngoba ngifuna siyihambe le ndlela ngifuna ishow ufica ziphi insizwa ziyakwemukela kuthiwa uyayenza lento ngizoqala la egidini ngisagidela ubaba omncane iqembu kwathiwa basemzini ubaba omncane uzama ukwakha kwaMagubane othi into ezimnandi ngiqala ngizogidela yena ukusuka la mina ke ngokwami ngangitshela ukuthi ngizothi mangingena emculweni bese ngiyacula mhlambe ngiyangena ngiyabheka kanjalo
kwase kusho ukuthi-ke kunala ekuqalwa khona kunala ekuqalwa khona bangibuyisela phansi egideni noma ngangiyibona ngathi ngiyabambezeleka ngiyayibona lo nto ngiyabona ukuthi kwakungisaphi konke lokho ngoba umuntu owaqala lapha uyambona noma estage edonsa iy'nkabi zakhe ukuthi okay lo muntu khona la aqala khona waqala ejuveni la aqala khona so ngiyafika ngiyagida kuba komncane sekuze kuya ngidibana nenye insizwa okuthiwa umthetho wakhe wakalanga ubegida kumgqumeni besigida naye kumgqumeni so kwakuneqembu lalizophuma lapha ithwasalami elalilonakele izwe lalishuka uyena umthetho wakhe ngicabanga ukuthi ithwasalami lokugcina ebese ethi umthetho wakhe hayi umfo wakithi umgqumeni besimbiza kanjalo wathi umfo wakithi udinga abantu abazogidela ithwasa so unyawo lakho ngilithandile ngoba sasiqhathiwe naye sisemawiseni sigide uyazi yena kwenzakalayo so sithi unyawo lakho ngilithandile kakhulu ngakujabulela ukuthi uzojoyina iqembu ithwasa lami kodwa-ke okuningi sokukhuluma uma ngabe usungaphakathi kusho ukuthi okay ngoba mina ngiseqenjini abasemzini yabona ngamfonela uba omncane ngathi kunethuba elikanje ngoba wayesekhaya wasethi hayi no ngoba vele kakade wena umgqumeni uwomunye wabantu ngempela obalandele kakhulu ngoba mina bengilandela isitayela sasemaselekweni kodwa kakhulu bengithanda umuhle khuzwayo nokuthi uma ngabe eshona ngase ngiwela kumgqumeni uqondile ngiyagcina sekumuntu olandela umgqumeni so wasenginikeza lelo thuba uba omncane ukuthi hayi no mfana mina ngiyakukhulula ukuthi ungahamba ukuthi uyosebenza yabo kodwa nje uhlezi wazi ukuthi ekhaya kusekhaya hayi ngihambe-ke ngingene-ke eqenjini ngisebenze-ke ethwaseni so futhi akubanga isikhathi eside from ethwaseni ngabe sengigide eqembini elikhulu buqala kula maqembu amancane uma ngabe ufika uma bekubona ngathi hayi unyawo lu-right bekukhuphula kangangokuthiwa wayangibiza ngodiliza mina umgqumeni ngangingena eqenjini elikhulu langemukela-ke ibandla-ke elalikhona ngaleso sikhathi umuntu engicabanga ukuthi sagejana naye kancane cishe ngagida naye umdlalo wodwa unduna sagejana kancane-ke kodwa lonke lelinye ibandla lalisekhona so nje langemukela ngendlela e-right uthe uma ngabe sekuhamba ngoba kwahamba uba omncane eqala washona uba omncane ngeyi-14 zikaNovemba kwashona uba omncane sengoba yena emveni kwalapho kanti kuzoshona nomgqumeni nje usuku balandelana eduzane kwase kuba nalento yokuthi-ke endlunkulu kwaba ne-meeting yokuqala eyayibanjelwe endlini ka-DSD i-meeting eyayinombuzo othi ngoba kungenzeka ukuthi mhlambe benithanda ukusebenza noma ukuthanda ukusebenza ngoba kade uthanda ukusebenza nomgqumeni akasekho njengamanje angeke usakwazi ukuthi uqhubeke nebanga so kunalento yokuthi umuntu akagonyula ukuthi yena aphumele obala nje ngaba ngokuqala-ke mina ukuphakamisa isandla ukuthi ngifuna ukuthi lona ibandla lisho lona ukuthi lithini ngokwesimo sokuthi uba omncane ushonile kwase kuba nenselelo yokuthi mina kufanele ngiyoqhubeka neqembu abasemzini so leyo nto le meeting isenginika ithuba lokuthi ngisho mina ukuthi okay mina njengamanje nginenselelo 8 so ngokomthetho weqembu awukwazi ukuthi usebenze neqembu lasendunkulu uphinde uyosebenza nelinye ngaphandle umthetho kade usho kanjalo ngabuza ukuthi-ke mina bangivumelani noma mhlambe ngivumeleke ukwenzayo ngoba egcineni kwakhona leliya qembu liwumthwalo wami oqondene nami kangangokuthi ngoba umgqumeni ehambile ibandla liningi noma ubani engakwazi ukuthi asale babo kodwa kuloya muzi olaphana kudingakala hayi cha ibandla lithi hayi no ngesimo sokuthi ngoba uyayisho inkulumo yakho sibona ngathi kuzofanele ukuthi uyoqhubeka neqembu lelo abasebenzi hayi kwaba nje naleso sivumelwano sokuthi okay uma ngabe sengiqhubeka sekufanele ukuthi ngiqala abasemzini kwase kuba ney'nkinga nyana zokuthi ngoba bengimncane so i-management yabasemzini yayingenakho ukungethemba ukuthi mhlawumbe khona into ethile engingayenza ngisho isigingci ngangingasazi ngaleso sikhathi uthe uma ngabe sekuba naleso simo ngase ngiyoqala-ke manje iqembu engangibiza ngoba ngangizobiza ngithi usikhwele ngingaliphelelisi Fihla Isikhwele kwase kusho ukuthi ngayithela phekweyiqandane nje ngoba kunobabe ngathi bona la yabo labo babagqoka amashiti amhlophe abahlezi bese yitulo kunalabo baba kaQala ngoba abafaka abasuke bezokufakela bezokuhambisela ingoma okhuzini kwakhona labo baba nje ababe kanjalo umunye ubaba wayeyichile kakhulu waveza uthando wamshaveza uthando naye kwabomncane wayebuya kuyena ngezwa sekizwa muva ukuthi ngathi wadibana naye bese yokucuphisa
So ngathola lo baba ke lo wangidonsela ekhonini sengirekhodile ama instrument wangidonsela ekhonini wangishangeza ithembiso nginikeza icontract ebhalwe EMI la ngaphansi. Sure. Ngithi mina ngiyosayina icontract yase EMI. Ngihamba ngaye kwesinye isifundiswa sakithi uMlungiseni. Masifike lapha naye futhi angiphothele ukuthi I know hayi lana la iyakuvumela. Kune clause eyodwa yayithi uvumelekile ukuyowenza elinye iqembu elingabizwa ngalelo qembu lelo. Yona clause eyangenza nganesibindi le ukuthi okay yazi angitwiste lento ngiphelelise leli gama. Noma ngingayisayina le contract kodwa mina njengamanje ngoba wafika wangisayina isicontract waqeda kangakhokhe isithuko. Kwaphoqa ukuthi manje sikhokhe thina siqedele umsebenzi. Waze wakhokhelwa kuneinsizwa engiphila nayo kakhulu eGoli ekuthiwa uDuzena. Uyena akwazi ukukhokhela lo msebenzi. Yes. Ngicrossiwe mina ngokuthi ngoba uyazi ukuthi ngisephepheni. Kodwa ngoba sengiyibambile ukuthi hayi le clause le iyona eyiwini. Ngoba mayethi uyangibopha noma ufuna ukuthatha lo msebenzi akukho la ukhokhele khona ngithi. Mina nginabo ubufakazi bokukhokhela and futhi ngenze elinye iqembu. Uma uthi wena senza Isikhwele sengamanga. Lo Ufihla Isikhwele. So nje ngawile ngaleyo ndlela ngizama ukuveza ukuthi ngoba ukuthi ubuza ukuthi ngemukeleka kanjani ngifica khona obani. Uyabona? So thina sifika nje sifike sibancane futhi sibaninganyana. Uma ngicabanga bekunompilo wakhumalo oshumle insizwa sasilokudibana esihle music unosamukelo wakanyandeni lodlalela umgube isigingi phinda dlalele nobani nomzukulu nje ibandla leli esafika nalo esasikhokhoba nalo ngalesi sikhathi kwakunabantu ababezingela abafana abanjalo ngaleso sikhathi ukuthi hayi babemuza umfana ongathi uyashisa bamdonsele esayidini impisi madoda impisi ayiqali manje impisi sakuzweleza manje so ibandla engicabanga ukuthi ngafika ngaleso sikhathi lali khona emakethe ngafika mina abantu engangigijima nabo kuma promotion kwakuhosigwebo sentambo besafika kosigwebo bese nama dread wakwaba ne dread osigwebo sentambo olokhuzana nobani nomroza umroza sazona kakhulu ngoba kuningi kakhulu esikushare akakwazi ukuthi kuningi kakhulu esikushare nje sibe nokuphilelana okuclose ikakhulukazi ngizokwenza le album khona la engamfishara khona ezokhiphe uFan Dam lezikhathi lezo kuzoba nobani kuzoba nomahlobo amahle so nje si nocefuzile kune promotion okwakuthi izibulalana ngengoma eyenziwa uManyathi nomculo ngendlela ababenza ngakhona sonke nje thina sisonke nokhuzani okhuzani noDlubhek bekusenalento yama get together nani abalandeli athi yenziwa kakhulu eGoli so lezo zinto lezo bekuthi mangabe we get together mhlambe kakhuzani niyamenywa ngiyakhumbula nje khona enye yayise-Banatu Park lapho kwakugcina seqhuma khona ibhodlela eqhuma nesibhamu wenza yonke lento sasikhona lapha eBanatu Park sikuyilevel ethi mayifana ngoba sasiyamaficana nkundleni uma ukhumbula kahle mina ngifike ngo2011 lona leli ibandla mhlambe ngo2010 uDlubhek wabani 2009 so nje saficana enkundleni vele sisonke so nje ngifike mina ibandla likhona kwase kusho ukuthi ke kwashiyana ukuthi la akade sikhuliswa khona ngoba nabo bakhuliswa kwenye indawo nami ngikhuliswa kwenye indawo so kushiyana ukuthi ubani abakwazi ukuthi babe namathuba and bawathola lawo mathuba futhi bawasebenzisa ngendlela eright ngoba mangibuka nje indlela esebeyihambile kuyakhomba ukuthi impela bawasebenzisa yes babukeli beSelect Africa TV siyaqhubeka kumnandi kudelile bafowethu uhleli nayo Fihla Isikhwele mfowethu ngifuna singene la ngoba uyayibeka lento yeyimpisi ezisuke zikucuphile ngifuna sibabhekise abaculi abasebancane lento yama manager mfowethu and yini okumele uyibheke uma umculi umncane ufika abantu bethatha amaphepha bawabeka phambi kwakho bethi sokwazi ukukusiza njengengane encane umfana omsemncane ufuna ukucula ungathini ngalonto ingozi into yama contract kodwa ngifuna ukuthi sibuke ngamehlo amabili ngoba kwesinye isikhathi thina ama artists sifike senzivumelwane eceleni
ivumelwano sizenza nge-excitement, sizenza ngokulambela ukuthi sifuna ukuba semarket, sifuna lento isebenze, sifuna abantu basilalele basizwe, yabona. Senza ivumelwano out of excitement, singasabhekanga yonke into mhlawumbe ukuthi okay ngoba ngenze lezivumelwano sithini imxhantela yakhona ithini, yabona. Isivumelwano esithini kahle kahle mina ngisayinayo ngoba bagcina besayina umuntu esayina ukuthi ngoba i-contract ufuna ukuthi ukhokhele kumsebenzi wakho uphume estudio, yabo. Mhlawumbe ustakile, yabo. Ugcine sekuba nalezo ivumelwano lezo kodwa umuntu yena akasuke ngayi-understand ukuthi yithini. Kuyiliqiniso ukuthi mhlawumbe lo muntu engabe manager engabe yini usuke ukhokhelile umsebenzi wakho. Usuke ezenzile izabe ezithile mhlawumbe eze-marketing nani, yabo. Usuke espendile. Lo muntu is a business person and le investment kuyena. Wena usayine izivumelwano ongenaso isiqiniseko saso ukuthi kwenzakalani, yabo. Ibandla alibuzi, ibandla alikwazi ukuzehlisa ebantwini abayiqonda kangcono leyo nto leyo. Bekwazi ukuthi azazi ukuthi uyifaka kuphi. Bese siba nalento ukuthi ngoba thina as ama-artist sinabakhulumeli bethu. Mengabe izinto sezisixaka sinabalandeli abazosilwela basikhuluma. Right ke lokho, yabo, because usuku ne backup enebona abalandeli bazohlezi befeel pity nawe ezumculo. Kodwa umbuzo uthi ngalesikhathi mina ngiyifaka la ngikubhekile konke lokho ngoba ezinye zeyivumelana uyayivuma manje uthi okay ngathi mina mhlawumbe okay ngiyakunikeza u60%. Mina ngizothatha u40 ngoba vele mina ngize nje ne art work kuphela. Usemanje bese ngiyahit. Mase ngishayile ihit ngi under contract. Ene period ethile. Sengifisa sengathi manje izinto zingenzeka ngenye indlela usakwazi ukuyixoxa. Kanti before nje sizisiqale musu kuyibukela phansi vele uyishaya italent lakho ngendlela eyiyona. Ulidayise ngeprice obonayo ukuthi iyona. Ungabi nefear yokuthi mhlawumbe uzobaleka okanye uzokwenza njani. Ngalesikhathi ephusha iphepha kuwena elibhalile lelo phepha lisashintshela. Ufuna ukuzwa wena ukuthi uthini. So wena uyanegotiate man. Wena uvuma ukuthi wena uyasayina. Ngalesikhathi usayina uyayibopha entweni ongazi ukuthi lo muntu uzoyiphusha kanjani and eyiphusha yena futhi, yabo. Yikho ukuthi ngifuna ukuthi sibuke ngamanye amehlo, yabo, ngoba kwayizona impisi sikhona emarket. Sikhona futhi zizokuxhopha ikhona emarket, yabo. Kunjalo. Kunabantu abakwaziyo ukubuka wathi ubaba uSithembiso Zondo wathi inja ibamba umkhondo la ohambe khona. Kodwa umuntu ukwazi ukubamba umkhondo la wena ozohamba ufike khona. Khona abantu abakwazi ukuspot italent ukuthi lo muntu uyakuthi. Ngalesikhathi lethi iphepha kuwena uyazi ukuthi yena i-effort akazoyifaka engakanani. Usiyabaza abantu okumele akhulume. Uyabaza abantu okumele enze ama-deals nabo, yabo. So uyazi ukuthi into yakhe izophumelela. Wena ngaleso sikhathi and kunento eyenziwa yibandla mangabe seliya yabona umuntu mangabe ezowenza into wrong yabaqhelisa abantu eduze kwakhe. Baqhelisa ufuna ukuba yedwa ngathi uyazukhuza. Ngalesikhathi wena umkhuza wena phela usoba wena. Yena udakwe yile excitement emdakini. Wena usoba wena uzomtshela ukuthi lento wrong. Lento ilungiselana la. Bese bona ngathi wena uzombambezela ngalo. Bese eqhele eduze kwakho ngoba manje wena uyabona ukuthi uzombonisa. Uma esegaxela umuntu oqala akazomconsulta wena futhi. Wow. Into engifunda kulensizwa bafethi leyo ukuthi wena uma umculi lapha ngasekhaya zethembe, lethembe italent lakho wazi kahle ukuthi mina ngiyacula ngilidayisa njengoba linjalo italent lami hayi ukuthi ngilongiciciyela. Kwesinye isikhathi into esibulalayo fethi indlala. Uyabona ukusebenzisa isisu into esilimaza kakhulu leyo kakhulu. Ngifuna ukuza la Fihla Isikhwele mfethu kuma album akho. Mangama ama album akho mfethu? Maningi kakhulu. Ngicabanga ukuthi awu7 mfethu and emangihlehla ngibheka ama-album akho kuney'ngoma mfethu ey'hithe kakhulu njengoba uke washo eqaleni wathi ubuhitha ngendlela eyisimangaliso mfethu. Kunengoma edlalwe kakhulu emsakazweni eminingi mfethu. But i-album ongathi wena kuyona cha le ngashaya iyona yiphi? Izizwe ziyavuma. Hey yabona lo ngoma mfethu. Izizwe ziyavuma. Ngoba i-album yonke yayisuthi. And abantu bayithande kakhulu i-album. Bayithanda
ngalendlela ukuthi ngike ngize kwesinye isikhathi ngikhalela ukuthi kube mhlambe bayithanda manje la sesikwazi ukungena kuma social Kube media bayithanda sikwazi manje. ukungena kuyoma YouTube Yabona nje kodwa ke kwamanje umfana engadlala ingoma akayikhiphe last year ngidonsa izizwe ziyavuma kuthiwa sidlale 1-1 stage ngizodlala izizwe ziyavuma zina 10 years manje kodwa manje 2014 senza wa ngangena ngazo sisuka sihlale ngisibeka la angisabi ngale ngoma sina mfethu ngiyazi kahle and idlaliwe emsakazweni mfethu le ngoma idlalwe kakhulu futhi ngoba ngisho nje ukuthi ngiyifisela ukuthi ukube yake yathola ithuba lesikhathi samanje ifike ngesikhathi so TikTok ifike ngesikhathi sama trend ifike ngesikhathi yabona nje i-vibe ebinayo nje yabona nje manje uMaskadi usufike kuleli zinga lokuthi awusenawo ama-boundaries ukuthi umuntu wasemakhaya njengamanje uMaskadi uyi-genre evulelekile ngale ndlela engize ngigcine ngelinye ilanga ngibe nesifiso nesikhala ukuthi kwakungafanele ucategorize njengomculo wesintu ukuthi ufoliswe kanjalo ukuthi i-traditional music ngoba lokho kuwenza ukuthi ungakwazi ukudlala kweminye imisakazo kuwenza ukuthi ungakwazi ukudlala kwezinye iy'nhlelo manje noma ungahitha into elinganayo nomfana weqomu umfana weqomu uzokushaya ngoba yena uzodlala kuyo yonke le misakazo uma uthi ubheka kwi-radio monitor udlalwa mhlawumbe udlale kawu-7 ngosuku olulodwa wena kufanele ubheke ukuthi uzodlala emsakazweni owodwa after lokho udlala kuma-community radio station of which leyo nto leyo kusafuna-ke sibuye siyibuke ngelinye iso ngoba iyasilimaza kakhulu hayi uyayibeka iyacaca ngifuna ukuzala mfethu khona i-album oyikhiphile manje ihamba kanjani and uthini kubabukele ekhaya hayi ngathi umlando uyayiphinda uyayiphinda le album lena isihloko sayo sithi iphakethe lakwaGcaba bathukile abantu ukuthi iphakethe lakwaGcaba kanjani isibindi esingaka sithi amadoda amakhulu hayi ngoba nje sithi iphakethe lakwaGcaba ungasizo uma usezwa mhlawumbe ukuthi ingabe kune-offense okwenzakalani uma usufika phakathi uyakuthola ukuphila okukuleya ngoma ngiqale nje ngayo uyakuthola ukuphila okukuleya ngoma uyalithola ithembe mina-ke isikhathi esiningi uma ngabe ngicula ngifuna ukuthi engathi le nto ngiqale ngifuna iyenze ushintsho kumina ukuze ne-show uma ilwenzile kumina nako omunye umuntu izolwenza ngifuna ukuthi ingoma ibe ingoma uma ngabe uyilalele ibe ne-movie kuwena ube ne-storyline ukuthi okay le ngoma imi kanje kahle kahle uyimagine uma ngabe ulalele yabo ngoba nje ngithi nje sengidelile ngoba ngidelile vele mina ungabi namali manje so manje uNkulunkulu ngicela ngiboleke iphakethe lakwaGcaba nje noma ngiboleke usuku olulodwa manje nje kuthiwe nje olulodwa usuku iphakethe lakwaGcaba lobe lihleli kimi ngibona ukuthi impilo yami ingashintsha ngane ngokubukelela ukuthi sebe bayenye yemndeni inamandla kakhulu nje esisebenzile so kulula ukwenza umzekelo ngapho kuphinde futhi kufana nanokutusa futhi at the same time yabo so nje ingoma ekwazi ukuba creative around i-message osuke ufuna ukuyiportray ngaleso sikhathi iney'ngoma eziwu-14 zehlukene ngemlayezo akunayibongo akunamtalapho ushaye ingoma one way njengamanje kade ngilongibuza abantu ukuthi iyiphi ingoma uma ngabe usuke emsakazweni kuye kube nengoma ethi bakubuza ukuthi iyiphi ingoma ofisa ukuthi siphushe yona angazi mina because zonke nje zimnandi ade ngimamela mfowethu angazi ngiyabona ngiye ngithi mhlambe ake ngilinde ngizobona ama-views ukuthi athi angazi nabo badidekile uma ubuza abantu umuntu ukubalela 5 yiphi ingoma emnandi la kubalele 5 afika omunye eze nenye list hayi le kade ibalwe omunye so kuyakhomba ukuthi i-CD ibalansile ngaleyo ndlela okuwukuthi-ke kuye kube nzima-ke kwesinye isikhathi ukuba ne-hit album because i-hit album ayiphusheki awunayo ngoma ngoba i-hit song ilula ngoba bonke abantu i-focus yabo isengomeni so laba bane-divided focus omunye uphusha le omunye uthanda le omunye udlalela le omunye so iy'ngoma zakho ihamba kanje kanti uma ngabe seyike zathi ukuhamba zigcina seziyiqhubekelayo kodwa uma isasuka nje isuka phansi kuba nzima ngoba wonke umuntu uyikhethele yakho nomunye ukhethe zakhe yabona nje kuba naleyo nto leyo kodwa-ke in terms of umsebenzi ne-quality nanokuthi kahle kahle wena as a-artist uyihluphe kangakanani yabona kukhomba ukuthi lo msebenzi nguwenze nginesikhathi futhi ngiwuhlelele kahle ukuthi kube umsebenzi ozoqhamuka manje ngoba njengamanje
akukho umuntu emakethe ku-right kuthule wonke umuntu sober uzongilalela kahle akekho oxhamazelayo njengamanje wonke umuntu uyizwa kahle akekho ngoba kwesikhathi kunengoma enokudlala kanti uyijabulele kumnando manje ugcina uyizwe simnandi ngalendlela kanti usuphushwa lento ekuphushayo yabo mayike yakungena ingoma ukuleso simo ngeke iphinde iphume kuwena uzogcina ungasakwazanga ukulalela ezinye ngoba uyitshela ukuthi iyona emnandi ngiyekileke lo mbango nomdonsiswana kade usekhona ngoDisemba yabo njengamanje isikhathi somsebenzi ke siyaphusha wonke umuntu umqondo wakhe uma ngabe kusuke kuJanuary wonke umuntu umqondo wakhe usuke uqondile umuntu uma ungambuza imibuzo manje ngoJanuary uzothola impendulo ezi-right wonke umuntu uyasho ukuthi mina ngifuna uku-achieve 1 no 2 no 3 akekho umuntu odidisekile wonke umuntu right so wonke umuntu olalela le ngoma athi imnandi ngiyathemba ukuthi usuyokhuluma ngento akayazi Magubane mfowethu usayekhuluma uyibeka icaca mfowethu ngifuna ukuchecka la kuneyingane lapha emakhaya ezithi umfana lapha ekhaya uthi mina ngiyafisa ukudlala ingoma ngiyafisa ukuba umculo ngifana noFihla Isikhwele kodwa uFihla Isikhwele akamile ngomculo kuphela uthini kulobo bantu lapha umculo uyalambisana oqala nje lokho umculo uyalambisana okwesibili umculo uyafuna ukuthi ube naso isikole isikole asisizi entweni ebhalwe phansi kuphela isikole sisiza even ekureasoneni into zakho naseyinqumweni oyithathayo nasekuthenini uma ngabe kusuke mhlawumbe ake ngithi ucabanga ingoma noma khona umuntu mhlawumbe obhekene naye mhlawumbe oyimbangi yakho ngaleyo ndlela even indlela okhetha ngawo amagama iyakhomba ukuthi okay lo muntu lo uyawazi umbombo kathisha ngoba isikole sifundisa okokuqala idiscipline okwesibili ukuba punctual yonke leyo nto leyo into uyifunda esikolweni ngoba usuke usunomama nobaba lapha esikolweni okuyibona benza sure ukuthi impilo yakhe iyaqhubeka ngoba umzali uhlala isikhathi esincane unothishela ehleli nengane so igenge encane ingabi nalento ukuthi uma ngabe mhlawumbe singene emculweni noma izizwa ine-talent noma beyincoma abantu besibona ukuthi hayi mhlawumbe ngesikole kofaye ukuthi ishiye phansi isikole ukuze yonke into iyenzeke angeke uzukwazi ukuhamba ngasiphethe isikole uyasidinga isikole uyabadinga nabeluleki aba-right kwake wathi umculo ngeminye iminyaka wathi ungakujabuleli ukuhamba ney'mbongi zakho ngoba noma usumosha imbongi ihlezi inamagama athile ezokwazi ukwakhetha ukuthi ishintshe lesi simo osimoshile esiyilihlazo isenze sibe mnandi imbongi-ke usuke ekhuluma ngabangani abangakwazi ukukutshela iqiniso ukhuluma ngabantu abakusarawundile abakuprayizayo ukuthi uright noma usuwenza izinto ezi-wrong so nje idiscipline ibalulekile uma ngabe usuke uze emculweni zazi ukuthi uzele ini ungabheki ukuthi oFihla Isikhwele bayacula kodwa abayindawo oFihla Isikhwele bayacula kodwa abayindawo kodwa oFihla Isikhwele bane-income eseceleni ngaphandle komculo umculo kumina njengamanje uthatha njenge-hobby kodwa i-hobby engine-effort ethile engiyifakayo kuyona yabo imali eqhamuka emculweni iqhamuka as a side hustle yabo esikoleni ngile manje ngiyasebenza kodwa angisebenzi lento engayifundelayo yabo ngiyabonga nje ukuthi ngoba ngiyasebenza and futhi ngeke ngize nguyeke umsebenzi ngiyekiswa ukuthi ngoba manje ngiyacula baze basho nakhona emsebenzini ukuthi hayi mina ngiwena ngabe ngiyayeka ngihambe ngiyoculela ngiyayazi mina indlela esemculweni ngoba imali yasemculweni ayifiki ayinayo into eqondile awuna stable income awuna pay slip ayikho into okwazi ukuyenza awuthembakele income yakho ayiqondile bank statement yakho ayiqondile ngelinye ilanga ngena u15,000 ngelinye ilanga ngena u5,000 ngelinye ilanga kuyathuleka mhlawumbe yazi khona umuntu owathi uzuyibuza ukuthi umculo ubani ngempela ngoba kudala ngagcina ukumbona epostiwe noma kuthiwa ubhukhiwe okanye uyeke uphila ngani so ungaze ubone wena abantu begqoke kahle be-right ekugcineni iy'mfihlo yiningi esingeke size simtshele zona kwesinye isikhathi ngithola ukuthi umculi uzegcine eboleka iy'mpahla kubantu asondelene nabo yabo ukufihla ihlazo yabo ulambe esiswini okugcina kuze kubanzi ugcina kwenza nanokuthi ama-artist amaningi elawulwa abalandeli
ngoba umlandeli uyena owazi ifridge lakho ukuthi linani kunalaba abalandeli abagcina sebepheza inhloso ezithile zabo ngabaculi abaclaim ukuthi bayabalandela yabo ngoba sebene control over kunzima uma ngabe ukuthi ulambe esiswini ngoba kwesinye isikhathi ugcina usubekezela lento engasile ngoba nakho uyazi ukuthi egcineni kwakhona uzovala umpompi okanye uthembele kuyena mhlambe uneimpahla ezithile oyidingayo ofisa ukuthi uyisebenzise whatever ukuthi nasekugcineni futhi uma ngabe izinto engasahambi ngokwalomlandeli yena mayedubile ngathi kuduba umphathi weqembu kunabalandeli sebeyowaphetha amaqembu abawalandela nesimo sokuthini ama-artists aphethwe yibona ngoba imali yomculi izofika nini kwesinye isikhathi ahamba odlala komasipala bangamkhokheli mhlawumbe bengamkhokheli ngesikhathi okanye bengamkhokheli isidalo ahamba odlala kuma-event wabona nje ama-event ikakhulukazi lawo enziwayo nje ama-event enziwayo lawo uthi uyanegotiate nomhlelo womcimbi akutshela ukuthi usaqala ibudget in akutshela ukuthi uzokunikeza imali engaka uyazi usacrifice isithunzi sakho nakho konke uthi okay ngizobhensela ke nguthathe lo 10,000 dollars uthathe imali zabantu uhambe uyoperforma lapha ekugcineni kwakhona ungayitholi imali baningi abaculi abangakholeliwe imali baningi abaculi abacula emcimbini bengezokhokhelwa uzumbona umuntu ehlezi esemapostini uthi ubani ngomhlezi uyagiga njalo nje lo muntu akakhokhelwa stab and uyakwazi lokho yabo leyo nto okokuqala iqhatha neqembu osebenza nayo igenge okwesibili iqhatha nomndeni kube ngathi wena awuzazi ukuthi wenzani empilweni yabo ngoba ngathi imali uyayidla okanye uyisebenzisa ngendlela errong so kuningi kakhulu okwenzakalayo emculweni okungukuthi okuningi kwakho kuyafihlwa akhulunywe okuningi kwakho amaqiniso alomculo akakhulunywa ngoba ngisho nje mina ukuthi ezinye izinto ezenza ukuthi mina ngingaphumeleli ikhahlelwa isystem ngoba nginakisisa kuze kweqa ezinye izinto abanye abaculi abayinaki kodwa mina ngisuke ngiyinaki yabo bayigcine sekuba nalokho ukuthi noma sikhuluma mhlawumbe kufanele siqashane mina kunala ngisuke ngifuna ukuzwa khona ukuthi sithini lapha ngoba egcineni kwakhona sesichashazwe kwanele kunabantu nje abeza ngenhloso yokuthi okay umuntu usebuka itarget angazi futhi la emabhinceni babukana bahlezi benalento yokubukwa nje ukuthi hayi la ma umuntu efuna ukuyishayela iscore ebona ukuthi hayi nginemali ngakwazi ukuraise imali avela uzoshaya umcimbi ashaya umcimbi plus aphelela amabhinqa emveni kwalapho aphelela amabhinqa emveni kwalapho akasatholakala ngisho efonini useyishayelele imali ade ifoni so nje ziningi kakhulu izinto ezenzeka emculweni engingaculisekile ngempela mina ngazo ozukubuke kwesinye isikhathi ungibone mina ngingekho emcimbini eminingi ngingekho emapostini amaningi hayi ngoba lapho ngisuke ngiyithwele nani ukuthi kunzima ukuthi kufanele ngishiye la emsebenzini ngithathe lezi ingane zabantu ngiyogida nazo lapha egcineni kwakhona azithola lutho wethu ngiyayizwa uyayibeka yacaca babukeli be-Select Africa TV ngisahleli nawe Fihla Isikhwele insizwa ake obona kahle ukuthi le yazi kangcono ngalento futhi isuka kude nayo and sithola okunye ngokuphila empilweni nokucula umculo kwaMaskadi ukuthi abantu bafethu umzima abahlangabezana nabo ukuthi kungakanani mfowethu iphumile ke album tshela abantu mfowethu ubacela ukuthi uthini kubona abaqashi futhi nakhona baqashe mfowethu siyabacela asixoxe nabo bafethu njengamanje ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi la ekufanele khona umuntu nomuntu athole i-recognition ngendlela efanele ngoba asazi ukuthi uNkulunkulu siboleka iminyaka emingaki asikwazi lokho akuyongiphatha kabi ukuthi uma ngabe sengihambile emhlabeni kuyima utuswa ukuthi ingoma bengiyishaya kangakanani ngicela nje ningipha amalungelo ami ngalomsebenzi ophumile ngicela uyinikeze isikhathi futhi ya not isikhathi uma uke nje wezwa noma eyodwa ingoma vele lezi ezinye zobe sezingenela uyinike nje ukuthi ukumlalela uFihla Isikhwele noma kuukuthi mhlawumbe ubungazi uyinikeze isikhathi angimi ngengoma eyodwa umsebenzi uhlezi nje uqinile ngaso sonke isikhathi ngicela kakhulu nakubahleli bemicimbi bafethu i-recognition siyayicela siyayifisa yabona noma ke kwesinye isikhathi ngingabi bikho la ekusuke kuhlangene khona ibandla nalayo mhlawumbe kusuke kukhona inani la ekusuke ikhona kwesinye isikhathi i-information ayidluliswa ibandla alinakho ukushare information yabo ngoba kuba nani ukuthi ubani uphila nobani uphila nobani so kwesinye isikhathi esiningi ukuthi asibikho lapho nala egcina khona mhlawumbe ukuthi eminye imicimbi iyayivele lapho ukuthi ubani uhlela muphi umcimbi ubuhlungu ukuthi siyo sesilandela ngemumva sithi hayi
ibudget ayisavumi but lo nyaka ngicela ngiboleka wona nje lo nyaka kuphela mawukuthi ungehlulile ayi ngizobe senginibuyisela wona kodwa nje ngicela ngiboleka lo nyaka kuphela ngibona nje ngikucelayo uyafuna nje uthe yakagcaba ube yakagcaba lokhu ngathi ngifuna imali ngoba even i-track number 1 uthi imbobo yeah uthi isaka lomcebo selaba nembobo manje uthi hayi mina ngifuna imali uthi ungitshela ukuthi kuzolunga ngiza necebo lemali straight imali kuphela ngifuna imali so bafethu ngiyafisa nami ukuthi kubuhlungu ukuthi ubabona ontanga yena ube lapha uthi sasigudla nabo laba kodwa futhi una wonke amava okufika lapha mina ngicela ithuba kuphela mfowethu manje ukuthi ngihlulekile ukulisebenzisa hayi ngizolibuyisela emuva kodwa nje ngicela ithuba nje kulonyaka kuphela bakuthola kanjani abantu Facebook mfowethu nasey'nombolweni zakho sesivala mhlawumbe kukhona nokusalayo ufisa ukuthi ukubatshela khona mina engingakubuzanga obufisa ukubatshela khona asixoxe sivale ngiyatholakala nje ey'nkundleni zokuxhumana ngicabanga ukuthi kuzo zonke nje Fihla Isikhwele kusukela ku-Twitter u-Instagram kuzoba u-TikTok kube u-Facebook @Fihla Isikhwele Fihla Isikhwele ongenasibongo Fihla Isikhwele nje oyedwa uqondile enambeni-ke ngiyatholakala enambeni ka-WhatsApp u-076 915 9921 076 915 9921 ngiyatholakala ku-WhatsApp ngiyatholakala ku-phone call kuyo leyo namba nginayenye ngisebenzisa inamba nje yodwa umsebenzi nezinto ey'personal yonke into ngiyisebenzisa le namba nje umuntu uvulelekile ukungifonela emini sixoxe ngendlela e-right bese kubuye kushiyane kwesinye isikhathi futhi uyafona kanti ngilalele ngoba njengamanje ngibuya koma-night shift ufaya ngabe ngilele so nje uma ungangitholanga ungadingwa ngizobuyela kona ngijwayele ukuthi ngibuyele kumuntu nje ngiyatholakala bafuthu ungabi ukuthi mhlawumbe inamba ukuthi umuntu akanayo cha ngithinte nje enambeni sixoxe ukuthi sidinga la kuphi kanjani babukeli be-Select Africa TV bafethu senze konke saxoxa nensizwa ngicabanga ukuthi senazi kangcono ngayo benihleze nibukela kude hayi insizwa nje ekhululekile bafethu nami ngathi ngiqala ukuhlangana nayo yangimukela ngezandla ezimhlophe sase siyazwana kuze kube namhlanje siyazwana lalela Select Africa TV uyasubscribe ku-YouTube bafethu Facebook Select Africa TV uyalike uyakhomenta namanje sanithanda bafethu sohleze sinilethela abantu ababalekile futhi wami siyathobe kuba nawe isikhathi sakho indoda ayikazi lale ake uhambe uyolala uyophumula kodwa kuyafana ngoba uyahamba futhi siyabonga mfethu isikhathi sakho yebo ngiyabonga kakhulu mfethu ngibonge nje nakubalalela emakhaya ngibonga kakhulu ithuba engilitholile Select Africa TV mfethu siyathoba kakhulu Select Africa TV